singakanani ngobekeze nezitha zami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo enimaziyo ukuthi ke uma eseqhamukile uqhamuka nezinto oyisuke izoba usizo noma nawe ozidingayo. Ugogo Mseleku namhlanje uthi chabo ake ngivele sekulensukwana ngade ngigcinile ukuvela. Ngithi chabo ake ngivele nginitshele ukuthi ngiphetheni. Into engiphathele yona engifuna ukunasaka sinenkinga la yabantu abanenkinga nezitha. Uthola ukuthi umuntu unezitha ngisho neza kube endlini uqobo. Izitha ezowomakhelwane, izitha ezikanjani kanjani. Sangithi ke chabo anginitshela ukuthi ugogo Mseleku unayo induku yakhe ekuyiyona ebhekene nalezo zitha engikunika yona uyisebenzise ibuyisele yona emuva. Le nduku ugquma ngayo ugeze ngayo uyizawule emzimbeni indlela yayo esebenza ngayo isebenza ngalo ndlela engisholo ukuthi nawo nenkinga nawo nezitha libanga okuthize nobani hayi sondelana nogogo Mseleku. Ugogo Mseleku kunento azokunika yona isimangaliso lo muthi lo uzokusiza ngohlobo lwesimanga ezitheni zakho zonke. Angizozikhetha izitha uzothi mase usebenzisile nje lo muthi hayi uzozenzela wona uzozibonela lapha isitha singakhona bese uyazenzela. Engisholo ukuthi ke ningake niphuthelwe ile mithi le ngisuke nginitshela ngayo. Njengoba ugogo Mseleku nje ezohamba eGoli ngomhla ka5 beno6 eseGoli. Ningake nisale niphuthelwe izinto zikagogo Mseleku athi sehambile kube manje ukhala wena uthi hawu Nkosi yami gogo Mseleku kodwa ngiyokuthola nini uza nini ngapha ngaseGoli ngoba khona kanjalo benze njalo ngithi ngifika nje la eThekwini kube khona uThaibo kodwa gogo Mseleku uza nini ngaseGoli ngithi mina kade ngikhona athi hayi angibonanga. Ngicela ukuthi kulabo abangawunaki uTikTok, uYouTube, Facebook, akabangene ko Facebook bako bangene ko TikTok bangene ko YouTube babheke ukuthi ugogo Mseleku ukhuluma ngani noma ugogo Mseleku uthini namhlanje. Uzozizwela gogo Mseleku izinto ayikhulumayo ziyamangalisa uzozibonela usufikile. Inamba uzoyithola ungaphuthelwa ngoba walala wasala. Makhosi. Thokoza.